kunento okuthiwa isadawona noma umdlebe. Ngeke ngakhuluma ngawo ngelinye ilanga umdlebe ukuthi umdlebe mawuyokha nje okokuqala ufuna igazi. Ufika uthatha imbuzi emhlophe uyibambe kanje nasi isihlahla somdlebe lapha. Hayi emini ebusuku usuku unqunu. Ubese usibamba kanje. Lesi sihlahla silike ebusuku. Sithuke sikhithi kamalahle kanje. Ebusuku. Siyakhala umdlebe. Njengembuzi. Bese udedela lento lembuzi le. Mawuyidedela nje ihamba njengomagnet. Etishwi umoya wakhona. Mayitishwi yothi khaxa iba mathamba amhlophe landele emuva wena. Ulandele emuva fast ngani ngocelemba. Okay lento. Lokho okutholile okuncane. Jika. Ngabe nomoya. Kubo bonke abantu abazinyanga abakhuluma ngomdlebe. Akekho noyedwa owakwawuka. Niyafunga naye. uNkulunkulu straight ngamnika u10 million. Mkhulu wena uma uyilanda lento la isihlahla somdlebe. Ungakanani ngoba Mina ngayilanda eGhana. Ngiyakhumbula impela uyingichazela. Ngayilanda. Umuntu olanda umdlebe mfowethu akadingi ukuthi azageze ngakathi umbona ngezinto zakhe. Umdlebe ulanda umuntu othatha amachance. Elo kunjani uzogula ufe bathi unengculazi kanti lo uthi akuyona ingculazi. Umdlebe ulanda noma ubani. Ifuna indoda. Umdlebe mina ngafika manje ngithi uthi wena hayi wethu Khehlelezi uzofuna into yokuphila. Bese ngithi uzofuna into yokuphila. Okay. Unayo imali Peter. Uzoba nawo 400,000. Bese ngithi okay. Hayi. Shiyo 400,000 wakho la. Bazokugeza la. Mo 400,000 sengishilo. Yes. Le pool yami le ngafika ngifake insizi yakhona ngiyicontsisele nje la. Into zakhona ngicontsisela amafutha finish. Ongene kuyona. Idle ngokuthi ongene kuyona. Izinto ziyonzeka. Ongene nje la. Mangifuna ngingalaphi ngihlale kanje ngithi angilaphi. Mayifika umuntu athi ngimhlolele 1 bese ngithamba ogeza. Amabhavu that is why mina amabhavu amahlukane. Kunebhavu lo 45,000, kunebhavu lo 10,000, kunebhavu lo 15,000, kunelika 5,000. Ngoba ngiyazi ukuthi ashiyana kanjani. Kunomdlebe, nesadawona, kunomatindane, kunopiano, kunomkhovu. Uma umkhovu uzowutesta, ufake emanzini uthi ngesinto somentshisi utesta amafutha omkhovu. Ufake emfuleni ohambayo uthi umkhovu uya ephoza umfula. Uyanyuka ubhekele. Indoda leyo iyanyuka ubhekele. Umkhovu mawuzowuthatha ufake ekhaya ufuna ufake wodwa. Ufuna ufake umkhovu isilisa ngoba bazojikela umfazi. Okay. Yeah, umkhovu ke loyo. Yabo manje nginika ulazo ojulile mfethu not labo bahlale bangumsini. Lento ngifuna uyazi makukhulwa ngesigubhu esikhala igazi. Yes. Angithi uyangizwa ibongo zami ngithi imkhonto okwazi igazi intaba ekhala amanzi. Izizwa kahle zazi kahle. Nanso intaba ekhala amanzi masithi imkhonto okwazi igazi intaba ekhala amanzi. Umkhonto okwazi igazi sike sikhuluma ngomdlebe. Intaba ekhala amanzi sikhuluma ngesadawona. Igubhu lezi ekhala igazi. Khona enye inyanga yake yafika bophanini welingene esigodlweni sami. Yathi isibone isigubhu esikhala igazi kamba manga. Hawu. Ngithi hawu kanti wena uhamba uthi inyanga nje. Wathi isibone isigubhu esikhala igazi. Lo muntu unesigubhu esikhala igazi. Yazi mfowethu mina ngakwenzela into elula njengoba ngisho ngihlala ngiyenza futhi. Nginethuna lami la engingafike kubeka ukuthi masugule kakhulu ngikubeka phezulu kwalelo thuna. Khuluma yonke into oyifunayo. Phezulu kwalelo thuna bese ushiya imali yami ungabheke emuva hamba. Uhamba. Ya. Mangifuna ngithi mfake lapha kumkhuluma nikhulumeni hamba. Ngingekho ekhaya ngisegoli noma ngiseCaptain ngikulaphe nje. Fake lapha hambe. Lapho nje lento. Yo. Ziningi indlela mfethu zokuthi